from threat to cousin. Prospect I want to on a poison. Then look from my side and twice and say them for some roll poison. Whoa, hey, from north to south, east, west. Bakala bati pasta. Why wet so? When you never watch out, I get so. Listen, I'm an NN boss. To tell you what I'm at the Sunday cause. Nigga, what you want, cause I know remorse. Everything's fine, so I tip on no stress. Feeling with the school, and I ain't got no dash. Once I sing up a balloon, gonna sound fresh. Gonna find the cash, buy so bash. Music is a man, wanna walk days, come on, hey. It's 2 o'clock in the morning. See your fam, they be calling. Feeling with a toothbrush. Get it fast lap, get it in your fam. Si on va get a manje. La way past them. Past la way past them. Papa kile si aba pensa. La way past them. Mfike mpete for spina. Eish. Ngizodla 2000 lo mntwana ngimthole ngasemsawudeni shafeli ufuna ngimenzele ubumnandi wathi kimi aish dlala webasket faka idash nebhodlela siyobalanda Nto njalo ubani lo dodo ohamba naye Sithando samkhohlwa yiloyo Ngikhohlwa kanjani mntungu abantu bese bebuka mina ngibanga indoda yami ethi mina Igcineni kodwa ngihambe nawe Kusho ukuthini ukuhamba nami sibe besibanga wena kube kuyindoda yami Ubani lo dodo obuhamba naye ngitshele mntungu Sithando sami okay awuthi ngikusasa ngikutshela Intombazane le sasithandana nakudala Ngangilaphi mina kudala ngangilaphi mntungu wakudala Wawungakabikho empilweni yami Wafika phela usukhona manje okubalekile lokho mhlawumbe awuthi nje ngitshele kancane ngifike ngangena ngaphakathi esitolo emva kokuba kade ungishiya ngikhe lapha ngangena ngaphakathi esitolo ngathathelwe ngithatha nje ama snacks ngithe sengiphuma eminyango base ngaphumisana nayo kuyangiphaphela ke ngoba ngiyacabanga mhlawumbe isangifuna namada ngazi mina ngithini ke lapho mntungu ngithini lapho mntungu hayi ingase sithanda sami mina ngigcine ngihambe nawe futhi nayo ibonile nayo ukuthi ukhona angeke ikwazi ukuthi ngaqhudelana nawe kini wena mina nginawe manje khohla womunye umuntu ngazile mntungu ngazile ukuthi ngeke kuzo yini manje le ring Nkosi Nkosi Uyabani le ring mntungu Indabende kusazushiya ngempela la ekhaya Indabende indaba ye ring Ngilaso sonke isikhathi Okay Iringi Ewankosikazi wami Nkosikazi okwenzeka ngangishadile nentombi yakadladla le kaMbhono ngaphansi eNgcuva masithandana nale ngabeke sithandana nale ntombazane phela ngayishela njengenjwayelo zazi sashada mase sishadile okuyisonto nje hayi mntungu wakha nje inyembezi zomgwa ungalinge nje ungithele ngenyembezi ungalinge nje kwakuyisonto mangikhumbula kahle wavuka nje kuseni walungiselela ukuya esontweni njengenjwayelo okulandelayo ngathola ucingo olwangitshela ukuthi uthe eshumayela nje esontweni wavele washona waphelela khona lapho bathi bayaphuthuma wavele waphela sizwa lesicelo sakhe angisizwa ngempela angisizwa ubushadile nkosikazi wakho wavele wawa unentombi mina bengekho ntombi khuluma maye babo kanti awunje ekhaya ngoba sengafa awubuye ekhaya ngoba sengafa weshembe ngilamlele baba khuluma ithi indoda sengaba amathambo mhlophe What you talking with, bitch? Hey, who you rapping with? Hey, her about a bitch, I got her about a superpowers, bitch, I got superpowers. Hey, spider sense of seeing plotting from a distance. Hey, Peter Puckle with it, bitch, I'm Peter Puckle. Hey, her about a bitch, I got her about a superpowers, bitch, I got superpowers. Hey, spider sense of seeing plotting from a distance. Peter Puckle with it, bitch, I'm Peter Puckle. Hey.
I need some money to go. They cannot fuck with the flow. No, you pieces sleeping on the bar. Bo, 2K, I'm killing the show. Hey, Yazzie, I wish. Thinking you might get a feature. Girl, about a bitch, as I'm charging that. You've been loving on the wrong one. You're loving on the wrong one. You're loving on the wrong one. You're loving on the wrong one. I've been drinking, smoking. Hi, babe. Oh, yeah. I'm trying to baby. Kanti how? Angakayona into engenza yona. Usakwazi ukumbiza ngobaby? Hayi, khohlwa ileyo nto. Ngikhohle. Uthi akazi ukuthatha omunye umuntu esifazane ngikhona. Phambi kwakho. Le ntombazane ish. Le ntombazane Ungangichazeli. Le ntombazane. Ntungwa. Ayikho into engichazela yona wena. Wakwazi ukubukanisa ngami phambi kwabantu. Awenhlekisa namhlanje nginhlekisa yonke le ndawo engihamba kona. Namhlanje ukwazi ukumbiza ngobaby. Sorry. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza. Mana kancane. Othi ngichazele. Wahlile ngokuchaza. Othi ngichazele. Kwasekuthizela kakhulu. Yabo le ntombazane leya nemcondo. Ingiphoxile imbi futhi le ntombazane leya. Le ntombazane ngangithandana nayo kudala ngisayifuni. Angiyazi ukuthi sivumbu kaphi izongimoshela ngihamba nawo. Angiyazi nje. Shuthi into enanixoxile engeke izivele iqhamuke nje ingazi ukuthi izokuthola phi. Iyaqhamuka nama ngazange abasani masiphuma lapha kuma security esathi abhekile ipho. Nayi ntombazane sila. Lalela Mtungwa, into engenza ukuthi ngikulalele namhlanje amagama akho. Iyodwa into ebengifuna ukutshela yona. Futhi isinqumo ngisithathile. Ngikhulelwe ingane yakho. Ungazi ukuthi ngizokubeka kanjani ngizokutshela kanjani le ndaba. Kodwa igcineni ukwazi ukungenza kanje. Ungitshela ukuthi uhlukene mina naye lo muntu ngoba akazali. Namhlanje usazala usukhetha wena. Ukhulelwe. Ingane yakho Mtungwa. Lalela ngikutshele. Le ntombazane ngangithandana nayo kudala. Oh. Sehlukana. Okay. Nawe ngangakakwazi. Okay. Le ntombazane nawe noma uyibheka uyabona ukuthi ayikho ezingeni lami. Mina manje kukhona wena. Umuntu okhona manje kimi le ntombazane indaba yayisasebenza. Nayo angikho enhlizweni yakho lapha. Kodwa wakwazi ukuhamba nayo. Ngase ngenqena amehlo abantu esesibhekile lapha manje maye ngidonsa ngathi angivele ngiyilandele yafika nje mina ngavele ngafika ngayishiya khona lapha ngaphesheya umgwaqo ngathi ngiyakufuna ngabe ngisakubona. Kodwa phakathi kwami nale ntombazane kwaphela mina nginawe manje. Unami. Nawe manje. Asilinde ingane ezokhula. Asilinde ingane ezokhula kuqala. Nginawe manje. Indaba le ntombazane ayisasebenzi. Wena yazi ukuthi kusukela namhlanje ngeke uphinde uyibone empilweni yami imbi nokuba imbi le ntombazane angazi ngangidakwe yini. Konke ngikwenza ngizela umntwana. Undlalifa wakho. Umafungwase wakho. Mina angisekho wena. Konke ngikwenza ngikwenzela umntwana. Ayi wena. Angisekho kuwena. Wabukanisa ngami. Bonke abantu begcwele. Kwangeyona inhloso. Sengishilo. Intombazane sahlangana nayo, sasithandana. Yaze ngangiyazi qhamuka mina kudala ngehlukana le ntombazane. Qinisana lo Mtungwa. Mawuyibheka le ntombazane ngathandana nami. Angazi, ngangingekho ebusheni bakho. Mawuyibheka. Ngangingekho ebusheni bakho. Awuthathe wena ubeke la, ubeke yona, ubani ongcono ungitshele wena. Angazi. Mhlambe ngcono ngengane ngoba ngiyakwazi ukuzalela. Angithi nakwazi ukuzalela. Mhlambe ngcono ngengane. Esimiphi mina na? Ngimtshelile ukuthi angisamfuni. Mubi nemcondo. Mina manje nawe ngicela usawusukhohlwa nje le Ngempela. Ngempela ngiyakutshela. Singaprove lokho. Kiss. I've been running all my life. I don't know what the fuck I'm running for. And when I say I struggle, I don't mean that I sleep on cold floors. I've been running all my life. I don't know what the fuck I'm running for. What the fuck you running for, nigga? When I say I struggle, I don't mean that I sleep on cold floors. Hey, shit is wavy, wavy, wavy. I can't wait for you to pay me, bro. Shit is wavy, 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 wavy like the ocean, bro. Like my hand. God made a man, gave him a mind that can tell him that he can.
done with Zans. Them pills was not part of my plan. Oh man, really, I'm really losing my focus. Empty your mind gotta be spacious. I'm on my grind, I'm armed and I'm dangerous. I swear to God, I won't cause pain to be famous. Oh dog, I'm fighting, I'm trying to be the best. You assume I'm drowning, no, I'm quiet now. Why you out, you're trying to outshine us. Honestly, you wasting your time, bro. I can't believe my eyes, I can't hear your lies. I cannot cling to a concept of materialistic